Sanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ke ngu-ST wakwaDlamini. Umfana wale kwaZulu, kwamhlaba uyalingana, kwakhobalo limbike egcekeni. Siyambonga uNkulunkulu ke namhlanje ukuthi unathi la namhlanje. Siyabonga kakhulu bazalwane for taking this time ukuthi nisishare kanye nathi. Yeah, namhlanje ke I'm with my favorite guest for the first time and I believe not for the last time. So sinaye la namhlanje. But before we start the show, I would love us to pray. Niyazi nani kuyinqubo yethu la. This is a Christian platform and if you are a believer, you are here. You are in a very, very, very right place. So thank you so much, bazalwane bami. Egameni likaJesu Kristu. Father God, we thank you in the name of Jesus. We pray uNkulunkulu wethu onamandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Moya Ingcwele, Moya weqiniso. uNkulunkulu onamandla sesikhona kule ndawo. We pray, O God, that each and every word that will be uttered here, we pray, uNkulunkulu ongcwele, that it brings change to each and everyone watching us. uNkulunkulu onamandla, kuphi nakuphi la kufinyelela khona lo mlayezo le video ngegama likaJesu Kristu, under the sound of my voice, I pray, uNkulunkulu ongcwele, ngegama likaJesu, bring change kuloyana naloyana ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Yeah, siyabingelela bazalwane KZN once again, KZN, Western Cape, Eastern Cape, North West, Limpopo, Mpumalanga, siyabonga kakhulu, even Gauteng la esikhona khona ke siyabonga kakhulu bazalwane. Namhlanje ke njengoba ngisho ngithi I'm with my favorite guest, usisi wami omdala enginaye la namhlanje. Sawubona. Sawubona bhuti wami, njani? Siyabonga, siyaphila. Siyaphila. Jesu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithemba ukuthi akusinto ayijwayele into yokukhuluma. Lo muntu ujwayele ukudumisa, ujwayele ukuthandaza, ujwayele lapha na. Kodwa ke nizoyizwela nani ekuhambeni kwesikhathi. Sikhona leli side lakhe esilifunayo, esifuna ukulazi ngaye ngoba siyazi ukuthi simazi ngokucula, simazi ngokudumisa, simazi njalo njalo ngento ezihlukahlukene. But namhlanje ke sila. Sisi wami, kwabantu baqala ukubona akusiphe nje introduction yakho. Intokazi esinayo la, kodwa sisiyintokazi phela umama. Yebo. Umama esinayo la namhlanje. Yes. Thank you so much bhuti wami. Once again ngicela ukubingelela ababukeli ey'ndaweni zonke nikuzona njengoba eseshilo ubhuti wami ebala. Lo okhuluma nani namhlanje abaningi bangazi ngokuthi usisi Nokulunga weGod's Army. Sisi Nokulunga weGod's Army. Ongusisi nje. Kodwa ke manje yebo usisi Nokulunga weGod's Army lona ongumama uNdlela. Shadele kwaNdlela 2015 kwaNdle abakwaNdlela ke baseThekwini. Shuthi ke nginkosikazi wakwaZulu Natal. Wena kahle kahle awusiyo wakaZulu original. Hayi, akusiyena kwaZulu mina original. Kodwa ngizalwa ngumZulu, ubaba wami uNxumalo. So mina igama lami nginguNokulunga Mazwide Ndlela. Ubaba wami wakwaZulu nguNxumalo kodwa ngizalwa intombi yaseMampondweni. Uma wami wase Eastern Cape endaweni yaseLusikisiki. Kodwa manje nakwi language yakho kuzwakala ngathi i-language evele kakhulu isiXhosa. Ukhulele ngale noma uzalwa umZulu? Ukhulelanga? Yes. Noma ngizalwa ngumZulu angikhulelanga eThekwini, ngizaliwe eThekwini endaweni yase eClermont kwaDabeka kodwa abazali bahamba. Abantu abase Eastern Cape abaningi bazokwazi ukuthi oNxumalo baseLusikisiki. Ukuthi babalekani kwaZulu angazi. Kodwa nje ke umuntu ukhule uthe ephaphama eqala ukukhula wakhula abazali sebengase Eastern Cape. So ke isiXhosa it's a mother's tongue. Ngiyazi ukuthi na sisi Nokulunga noma siwaba umama I think nami I'm struggling with that. I feel free nje sisi Nokulunga. Yeah. I'm struggling with that. You're not the only one. Nami ke I'm always addressed as ubhuti ST. Noma sesashada kodwa akujiki singeke sabablame abantu Waziwe ngalokho. Ungubhuti ST. Exactly. So yeah, siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngalokho kuba into enhle kuma umuntu engayibambi offense masithi sisi kanti Wena ulinde sithi Hayi, mama, lutho. ngiyazi ukuthi abanye abantu akuzwakali kahle kuyena uma usithi hayibo. Mina ngaze ngabakhulula, ngathi everywhere I go ngiyabatshela ukuthi, "Bazalwane, feel free, ngingusisi kubantu ey'nganeni. Wena nje, abantu abadala, nokulunga weGod's Army, qedile." Yabona ke, ingane ke sezingahlonipha-ke phela, ngingumama, ngimdala, so ayingi-offendi because abantu bangaze kakhulu ngisewusisi. Yazi ukuthi sisi wami, sikwazi kakhulu ngeGod's Army. Ake ngisho njalo, into angicabanga ukuthi u-announcewe ye-God's Army to umhlaba wonke. And you see, but before that ngifuna ukuqala nokuthola ukuthi size sikwazi kwi-God's Army, ushunyayezwe ubani, umamukele kuphi, who preached the gospel kuwena, uthola ususembusweni kaNkulunkulu? Yeah, hey bhuti wami. Hey bafethu, umuntu usindiswe esemncane. Mina uJesu ngimthole at the very young age. I was 12 years ngisindiswa. Kwafika itende, it was 1995 if I'm not mistaken. Kwafika itende endaweni yangakithi. Umfundisi wayemisa itende wayebizwa ngokuthi umfundisi uNgayo. Umfundisi uNgayo, abantu abadala bazokukhumbula, uyena ozalwa uNJ enkosini. Ubaba uNJ Sithole uzalwa ileya ndoda enkosini. Hey madoda. Yeah, so mina ngisindiswe kulona ixhego lihambile lomisa itende lapha. Ngingane esikolo, itende liyangena, ngaphakamisa isandla, ngamamkela uJesu, ngasindiswa. Kwasho ukuthi imbewu ingenile okwangempela. Ngingasho ukuthi noma mina ngangikwenza ngidlala. Yebo, lento ukuthi uyavuma ngomlomo ubusukholwa ngenhliziyo. Asho ukuthi ngasindiswa ke, ngakhula ke, ngakhulela enkonzweni, ngaqale ngakhonza eFaith Mission, ngaba igundane lakhona, ngicula ku-Sunday school, ngakhula ngangena kwi-youth. Uma sengingena kwi-youth ke, it's where la khona teenage like, yabo, it's where ngase ngizwa nami ukuthi ayibo, lento yokusindiswa ingenile, ngisindisiwe. Ngizibona ngani? Esikolweni angisahambi ngendlela ekade ngihamba ngazo, angisaphili ngendlela ebengiphila ngayo. So to shortcut the long story, into ke manje eyenzeka kwathi 2000 and oh, ubaba uNJ Sithole, imission yethu yayise Holy Cross. So ubaba uNJ Sithole wayejwayele ukusuka eThekwini ahambe ayothandazela eHoly Cross, imission la ubaba wakhe umzali enkosini wayehlala khona. So I used to be there nami makuvalwe izikole ngama holidays. Kusho there is this holiday, ubaba NJ Sithole ukhona laphana uyothandaza, ufastile, kusho ukuthi uyekhulekela kona ukuqala la amatende wakhe imvuselelo. Ngangijwayele ukuhlatsheleliswa ke laphana, makuculwa kuzobizwa mina, ngima ngaphambili, ngibe ngibona ukuthi ngokwesikhathi samanje babengenza u-MC wabo, yabo, cause ngangithathwa ngimiswe lapha ngasetafuleni, kuthiwe dumisa, ngiyolida inkonzo nje, sikukhonzela khona endlini. So wayefastile, uma ufastile ke wokuhlala wayezivalela ekamereni lakhe. So this day waphuma, I still remember, waphuma wazokhonza nathi. Ekukhonzeni ngakho, uma iphuma inkonzo athi, "Ubale ngane emnyama lo," wengibiza ngokuthi ngingubaba wakhe, shuthi that's the nickname engiphe yona ke. Ngimbuza mina, wayethi ngubaba wakho, athi umumbi njengobaba wakho, ufana nobaba wakho. So athi, "Iphi le ngane ngathi cula ngibizwe?" Athi, "Hayibo, we we wena ngani, ubaba wakhe ufana nobaba wakho, wasuhlabale wasuhlabelela kangaka, ufundiswe ubani?" Ngithi mina, "AnguNkulunkulu, angazi." Kusho ukuthi on that day wanginombola noba wangimaka, angazi. So ubaba ungayi wayimisa amatende, sasihamba ne i-crusade yami yokuqala engangihamba nayo yayibizwa ngokuthi i-Consuming Fire, le yayi-create ngubaba uNgayo. Yes, so sise Cape Town ke, sasihamba Eastern Cape kakhulu, ko Tabankulu, Flagstaff, Bizana, abanye bazokwazi ke mangibiza lezo ndawo. So shuthi it was 19 97 sise Cape Town. 97. 1997. No, cause kwaGod's Army ngijoyine 208, it was 207. 207. Yes, sise Cape Town, umfundisi ungayo uyokwenza imvuselelo. IGod's Army yayazi ke ibihamba iCape Town MUA. So ngizwe mina kuthiwa iGod's Army ikhona, kanti i-team yeGod's Army izohlala Close nala engihlala ngakhona eCape Town, endaweni ebizwa kuthiwa kuseLuzuko. Ngiyigwala ke, as ngikutshela, ngiyabasaba abantu. Ubaba wala umfundisi esihlala khona, umfundisi uGentile, used to say, "Kutheni ungayi Gotsami? Angithi abantu ba bangalena usuka ngakhona, uyabazi and Ngakini, stuff." Ngithi, "Ngeke ngikwazi ukuye, ngiyabasaba abantu beGotsami." Kanti one day sizo attenda ke Miway inkonzo. Hayi, lo baba, baba Gentile, lokho engidonsa, "Hamba uyobingelela, hamba uyobingelela." Ngithi mina, "No, relax. If uNkulunkulu efuna ungihlanganisa, kuzokwenzeka, kodwa angizukwazi ukuyoziveza." Hayi, afike ubaba umfundisi uNJ Sithole. Hayi, nangu lo mfundisi uyangiphusha, "Hamba uyobingelela, akanalutho NJ, akazi kwenza lutho, hamba." Ngithi, "Eh, angizukuya lapho." Kanti, sorry, kuzokwenzeka on that year, uma uyophela unyaka, ngifonele umfundisi wami, ubaba wami ungayo, "Hey, ukephi?" Mfethu, kwakukuningi. Ngakwashona noma nomama umfundisi wami, okuyena oyengigrooma kwi-calling yami, so ngangise-kwi-verge yokugive up, ukuthi I don't have a spiritual mother anymore, lowa muntu ekwazi ukungikhuthaza ukuthi pray, ubiziwe uNkulunkulu, yabo, don't play, focus and stuff. So ngase ngize ngaqala even umsebenzi esibhedlela. Ngathi ngiya give up indaba ye-calling manje, kuba yi-full time worker emsebenzini wenkosi, ngimncane. Ngiya give up because ekhaya ngiyintombazane, ngingedwa, kunezinto afanele ngiyibhekelele. So ufika vele sengisayine i-contract ukuthi yabona manje ngiyafunda nokufunda, ngiyaqhubeka, and then ngapha ngibambe i-part time job. Athi u-NJ uyakubiza eThekwini. Ngithi mina no-NJ? Athi, "Yes, wena ubiziwe." Aqale kumuntu omdala athethe, "Suzikhohlwa, ubiziwe uNkulunkulu." Asho, asho, kanti ngenkathi esho, uma engcwele kimi sethe, "Isikhathi sakho siphelile eCape Town." Ukuthi siphele isikhathi sami, ngiyapha ngazi, but yabuya lento ukuthi khona into ethe kuyixesha lakho liphelile eKapa. So athi, "Ngizokunika inamba yakhe, ngicela umfone." Ngithi, "Tata, unibizelani?" Athi, "IGotsami idinga umuntu, usisi Margaret akekho, so iGotsami idinga umuntu ozongena esikhaleni." Ngithi mina, "Pho mina bengiwubani?" Kanti njalo usisi Maggie mecula, ngangihleli ngithi mina one day ngiyoba njengalo sisi. uNkulunkulu walo sisi uNkulunkulu wami. Ngangimthanda kodwa engazi. She was my mentor, kodwa yena akazi, waye role model yami engangibukela kuyona. So yaba kanjalo ke, mfowethu, indaba yami yokuthi ngihlangane nendoda kaNkuluNkulu, ubaba NJ Sithole, ngiqala ukuhamba neNkosi. It was 2008, ngikhumbula kahle. I crusade yami yokuqala, iNkosi yami yayisiya eSekhun, no, biza la eJoburg, ngizobuye ngilikhumbula igama, sengikhohliwe, kodwa Because visually ngangibona 2008 sasikephi kodwa? Angayibona iseSoweto, Kagiso, kuphi futhi? Eish. Ngibona ama DVDs wakhona. I think mina ngazi ama DVDs yaseKagiso, ngazi neyaseSoweto. Sekulate ke lapho. Sekulate lapho. Sekulate lapho, ye. Ngiyakhohlwa manje indawo kuqala engiqale kuyo negotsami. Ngaze ngayicasukela. Okay, saqala lapho ke. Mina ngene ke ngotsami 2008, ngihlanganiswe uyena ubaba wami. Kodwa yena efonelwa ngubani, itsunami, ukuthi ngicela leya ngane engayifica Ngoba wayekubona ihlabelela. uhlabelela. Yes, ngisemncane. Uyabuza uthi, wafona ubuza, "Iphi leya ngane, tata, iyayicula kuwena incane?" Athi omunye, "Hayi, khona yenzani?" Athi, "Akenze lutho, ngisinaye la eCape Town emvuselelweni." Athi, "Phela tata, ngicela unginikeze yena." Aqala omunye anqabe, "Kanjani, ngoba nami ngiculelwa uyena? Uma ngikunikeza yena, ngizosala naba?" Athi ke ubaba nje sithole, "Hey tata, uzobona ukuthi wenze njani, but ngiyamdinga." Wengalazi negama lami on that time, but "Ngiyayidinga leya ngane." Athi, "Tata, ngisemncane, ingane yami ngeke ikwazi uhamba negotsami, mina nihamba kakhulu." Athi, "Hhayi, ngiyamdinga, uyadingeka lana, yabo." So kwaba kungena kwami. Ngicela ukutshela ukuthi ubaba wanginika inamba, athi fonela enje. Into engangisaba, ngangidayala inamba, ngiphinde ngiyikhansele, ngidayala inamba, ngithi bangenzani konje, nkosi yami, labadade. So ngamfonela, athi, "Ukephi?" Ngingise Cape Town. Athi, "Ngizofaka imali manje, ngicela kusasa ufike eThekwini." Ikwaze kwashesha, hhayi ngempela, indoda kaNkulunkulu efaka imali, ngifike eThekwini. Uma ngifika eThekwini, ngiyalungiselelwa la, i-team vele sebekhona abafikileyo, bayafika eMlazi kulungisela ukuthi kuyoqala imvuselelo 2008 futhi. I think it was February, just lisabalekile igama lale ndawo. So kwaba kanjalo-ke ungena kwami kwiGotsami. Usuyangena-ke, usungenele kwiGotsami, uyafika, your first experience ukucula ke etendeni? Yo. Yo. Le God's. Yo, asiqale lana ke. Umuntu manje ujwayele ukucula kubantu abancane. I-challenge itende elikhulu elingakaza ngema nokuma kulona. Uma ungena ngaphakathi etendeni, uqala uthuswe izihlalo zakhona. Oh. I-arrangement ukuthi kahle kahle le zihlalo njengoba zigcwele kanje, kuzogcwala abantu. I-shock yami yokuqala leyo, ukuthi ha, imini ozocula la. Awu, lapho ngase ngifisa ngisho ukugoduka. Cela uxolisa ukuthi hayi hayi, ngiyaxolisa mina, ngeke ngize kulunge. KwaGod's Army ufika-ke mfethu, unikezwa u-3 months. Lo 3 months uqala ungeniswe ku-chorus. Uqala uqala wonke umuntu uqala lapha. Ukuze uyoba ngu-MC, awuvele ufike soba ngu-MC uphathe uhlelo. Uqala lapha e-chorusini, baku-check-e lapha e-chorusini, bakubone ukuthi okay, umandla kakhulu e-chorusini or umandla kakhulu endumisweni. Esweni. So I started there ke kuma chorus. Cabanga ngifikela kwabo Sisfe, abe God's Army. Ofe bafice khona. Yeah, bonke osisikhanye bafice khona, obabulinda Beshu, Sibumzi, bonke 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 bafice lapha. Oh. Hayi, abantu baney'tep la, makugidwa kwenziwa iy'tep, ngiyibhimbi ke mina, ngikwazi nalokudansa. Kuzothiwa makwenziwa iy'tep ngihlehlele emuva. Uma kuthiwa i-chorus, sisi angazi i-chorus, abaleka wonke. Kuzothiwa ngesikhathi se-chorus mina vele ngisho indumiso. Uma sekuhlelwe phansi kuthiwe lalela ke sisi, ngesikhathi sama-chorus, it's only chorus. Ayingeni indumiso. Umuntu odumisa la ekhaya u-MC. Usuke ephethe uhlelo. So umuntu wafunda-ke kanjalo-ke. Mina I think waphela u-3 months ngisekhorasini, noma awuzange uphele, angisazi, kodwa nje impilo yami la yaqala khona ukushintsha ukukuthola i-call ethi ubaba u-NJ uthi uma ezongena ucela ukufika kudumisa wena e-stage. After ngidumisile ngizothini? After udumisile phela uzoma uzom-welcome. Ngithi mina kanjani? Ngizoyenza kanjani lento eyenziwa usisi Megrati? Welcome i-tsunami, esho zonke lezi zinto, ngizothini? Eish. Eish. Ngathi yabona ke la, athi ngizofonela ubaba ngithi ngicela uzondithatha. Ngakusiyona indawo yami la, ngizolunga. Athi relaxa. So ayi, mase ezofika esemnyango, hayi, agijima umyalezo, phuthuma uyodumisa. Indumiso yami yokuqala ngisayikhumbula engayihlabelela isithi, "Inyanga enkulu ikhona la, ogama linguJesu." Kwenzelwani ke lapho? Kuthiwa ke fanele udumise phambi kwakhe sekhona, kuzwe ukuthi uma ubamba indumiso uyaconnecta yini ne-audience. Oh. Yeah, izinto engishoyo. Futhi ke uyakwazi nokuzwa ukuthi uthandazile before. Thina safundisa ukuthi awumi phambi kwabantu ungathandazanga. Awulenzi lelo phutha and awuthandazi umthandazo ka-5 minutes ngoba soyaphuthuma uyahamba uhlabelela. Iba nesikhathi closet noNkulunkulu, cause lapha uyolida ibandla, uyalithatha from down, khuphuka nalo, yoliphonsa kuNkulunkulu. Kufanele ozoshumayela afike i-ground isi-ready. Safundiswa lokho, yabo, leya ndumiso yempi elwayo. So wayethi ke awukwazi ukuthi ungumdumisi uyoma endaweni eyodwa, sizolwa. Kahle kahle ungumshumayeli wokuqala wena, wendlalela umshumayeli, so ulwa namadimoni ke manje wena, ulungisa umkhathi, yonke leyo nto. Okay, ngiyayicula ingoma yokuqala, ngehla. Guess what, yabizwa i-team after inkonzo, samiseklo ngena phakathi. Wathi, "Bangani bami, nganitshela ngathi mina angazi nithatha le nto, nganitshela ngathi checkani indawo enikuzona. Uma niseGoli, mixana amaculo isiSuthu, nisebaSuthwini. Uma nisendaweni yamakhaladi, culani isiNgisi ngoba nisendaweni abantu abangasizwa. KwaXhosa isiXhosa, kwaZulu isiZulu. Nithatha into ukuthi niseGoli nizocula isiXhosa. Inyanga enkulu ogama linguJesu." Ngavele ngazi ukuthi awe ma, awuzisho kimi. Ishaya ke la. kimi ke le. Imina phela ocula le ngoma. Wathi ke, "Mntanami, ngiyaku-understanda, uyafika sengiyakutshela ukuze wazi." So kwakunesiqubulo sethu sasisenza ke kubaba, isithi we serve and protect. Siyaseva and protect. Ungakhulumi ngobaba NJ kithi noma kanjani, ongeke ukwazi. So sasisenza lanto ukuthi we serve and protect. So kwathiwa futhi second day ubaba uthi ucela udumisa. Aliphelanga iviki mfethu, kwathi kwiviki lesibini kwathiwa ubaba uthi uzophatha uhlelo noLinda. Ha, hayi, kwenyuka ke, "Linda, ngizokwenza njani baba makhaya? Baba makhaya, ngizokwenza njani?" Hayi, relax mfethu, lento le uzofunda. Yabo nje, listen to me, uma ngithini mase ngim-welcome, but nawe uzosho ngendlela yakho. Ngingasho ngithi nje it's God ke, mfethu, wangifundisa. From there ke ngangena kanjalo ke. Sekuney'nsuku la wagcina usuluphatha khona wedwa-ke manje. Kwaba ney'nsuku, ya, uqinisile, ngoba phela ngisafunda ngangiqala mina ubaba engekafiki. Mase kuthiwa nayo imoto ngiyehla, uyathatha ubaba emakhaya. Ngibalekani? Ngibaleka leya process yokum-welcome. So kusho ukuthi bamtshela ngazi, wabuza ukuthi indaba lo edumisa ngekafiki, ngithe akaphatha uhlelo, ngifuna umbone ephatha uhlelo azofika egcineni, yabo. Kwangifica ke ngelo langa ukuthi kufanele ngidumise phambi kwakhe, ngize ngim-welcome. Ah, kodwa uNkulunkulu wabamuhle ke, ngafunda. Ngiyafuna singene deep, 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 deep kuyona le ye-journey yakho naye God's Army, kodwa enye into engifuna ukuyithola la, indaba yokuthi usungenile-ke kwi-God's Army, seniya-travela njalo njalo, nirelate kanjani-ke manje naye utata NJ, usukhula phambi kwakhe njalo njalo, and usabuyela le kulo mfundisi wayekuthathe kuyena? Yeah, ukusebenza kwami ke manje ekhaya, umfundisi la engithathe khona, ngangihlanganyelana nabo ngamaphasika. Ngephasika mina ngangabikho e-CFC neGod's Army, ngangigoduka ngekhaya ngoba phela lisekhona ekhaya. Yes, iGod's Army bengiyijoyina only ke sesihamba. So into engingasho ukuthi ubaba u-NJ, he was a father, mfethu. He was a father ngalendlela ukuthi sonke ethimini wayesazi ukuthi ubani ubizelwe ini, ubani u-good kweliphi office. Wayengakubhayizisi ubaba. Ubaba mekuhlalisa echorusini, wekubona ukuthi ichorus uhamba nalo, asho athi, "Ngicela ichorus leni lihambe nomlilo, kwehla uNkulunkulu, nihlabelela ichorus." Ungathi ngumhlabelela ichorus uyibukele phansi. So baba wekuthatha akufake kwiposition yakho lo ibize lo nkulunkulu, athi, "Wena stick nayi position yakho, hlala la, don't move, ungafuni ukufana nabanye abantu, ungafuni ukufana nabanye." So kwakulula even ukuhlala naye, even ekhaya weba ngubaba, weyidlalela, kube mnandi, kube kanjalo. So mina ngibe naleyo nhlanhla ke, mfethu, ukuthi ngikhule kulezo zandla. Ngithe ngisesandleni sika baba ozala ubaba nje isole, ngaphinde ngaba sesandleni sakhe uqobo ubaba nje isithole. So bengi in between. Isikhathi sokudlala besingekho, i-chance nje yokuthi hayi, isitime yini nami ngisawukwenza njengabanye, izinto abazenzayo, bengingenaso because umthwalo ubula. Umthwalo ubula ngoba ngihamba namadoda kaNkuluNkulu la, akufanelanga ngidlale. Mina ngashintshiswa even indlela yokugqoka, kwathiwa njengoba usuphatha uhlelo uzoba formal because abantu abasemva kwakho, you lead. Buka ubaba nomama uJobe bagqoka kanjani, so awukwazi wena-ke ufike sokugqoka ama-jean namateki stage. You have to change, you have to change. So ubaba naye, kubaba ungayo, he used to come ematendeni eGod's Army kakhulu kakhulu, yeah. Yo, mfethu, ngiyafisa nokubuza nawe le. Okay, yaqhubeka i-journey yokuphatha ilokuzana. But before ngikuyise kwi-transition la ubaba NJ engasekho khona, ukuthi impilo iyarelate kanjani. Ngifisa ukubuza nje na imvuselelo ziyenzeka ey'ndaweni ey'hlukahlukene kuma-cities, Gauteng njalo njalo. Nakuzo lezi ezokugcina esezohamba. Yini izinto oyikhumbulayo kulezo imvuselelo? Lezi zokugcina esizohamba, baba. And angithi bambonile abantu ukuthi ekugcineni beseshayekile, kodwa la ekushayekeni kwakhe emzimbeni ila khona ebe more khona spiritually. So mfethu, to be honest, uma kuhamba insika yomuzi noma ekhaya, kuyazwakala. Ekuzwakaleni mina ngifuna ukuthini, ubaba wasifundisa inkani nesibindi sokuthi asihlehli la, siyaphambili. So ekushayekeni kwethu sikhala sinjalo, asihlalanga phansi. Thank to God ngokuthi asinikeze umama uNJ. Yabona, into engakutshela yona, unesibindi lo muntu wesifazane. Mfethu, akekho umuntu ongumama ongathi ehanjelwe ubaba wekhaya, next month athathe ikhwama, aphuma, ashiye ingane nomuzi, aye ematendeni. Akekho, akekho. So ubaba wasishiya noma saba na wasishiya nolaka lokuthi we will continue. No matter sibleeda, thina sihile ngendlela noma siphile, siphilele endleleni. Ngingakusho lokho futhi ngisho 100%. I think imvuselelo yethu esibe nayo yokuqala babengekho, siye eCape Town, is either Lusikisiki or Cape Town. Kodwa siyile Cape Town early uba engekho. Yo, kwakuba usizi nesikhalo ongasasi. There is a moment la ubona khona ukuthi, yabo manje, okay, ukhona uMoya oNgcwele, but isikhalo sesila ihholo lonke, uyiloyo nalowo uyasho ukuthi ngabe iyangena manje itsunami. Yo. Mfethu, simbone uma ekhala inyembezi, ubone sihlangane sonke, siyabona namhlanje isikhalo sikama khumbula ubaba, akumnandi. Hawu, siyokukhala sonke. Ngisho futhi ngithi Moyingcwele uzosihila futhi mhla uyosihila siyongabelieve, siyongabelieve. So I want to say, after uba behambile kube nzima, kodwa ebunzimeni wasibamba uNkulunkulu noma if lo muntu wesifazane bengakhange benesibindi sokuthi ngizoqhubeka, ngabe salimala, ngabe mhlambe mfethu sesikhuluma enye language. Kodwa to see uma leading us, esitshela ukuthi uNkulunkulu kaNJ senguye, akakashintshi, esitshela ukuthi uNkulunkulu akawadla amandla endoda, bantwana bami, let's go, continue, lo nkulunkulu wanibiza isesenguye noba ubaba engasekho, icebo likaNkulunkulu alikapheli. So lento uNkulunkulu oyiqale ngeGotsama izofela ezandleni zethu, let's go. So ngisho ngithi mina ngiyambonga uNkulunkulu ngoma ukuthi ame egephini, agqoke iy'cathulo ey'nkulu kangaka, cause uma wangena ku-size 15 eyisukela ku-size 10 mhlawumbe wesicathulo. So ngingasho ukuthi that woman ibe nesibindi till today. Till today there is a time where sithi khona, hey, mhlawumbe uma akavela abeke phansi, ahlala, aphumula, areste, but lo muntu wesifazane, mfethu, usaqhubeka. Usayibambile. So asikwazi ukulidedela nathi ibhola, silibambile noma sesingasekho full time, like to be there every day, but we are there. IGotsami, it's our home, akusoze kushintshe. Uma esidinga uma sibakhona la, uma ethi mntanami oza la, sishiya yonke into, siyagijima. So life iyaqhubeka, impilo iyaqhubeka. Yo, shout out Mam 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 J. Shout out to Mam J. Yeah, mfethu. Amade Mam Job sebingelela lapho. Inkosi yami. Ministry wise, ukuhamba kwakhe ku Tata NJ kwan affecta kanjani? Ngiyazi kube ni full time lapha na kwiGotsami, namanje vele sasekhona. Sengisholo nje nangaleza ikhathi. Ukudlula kwakhe emhlabeni kuma ministries wenu kwayithinta kanjani? Ukudlula kwakhe, ngingasho ngithi kusithintile, noma futhi ukusithinta kwakhona, it's a learning curve. Ngizama ukuthini? It's a learning curve ngale ndlela yokuthi ngike ngasho ngathi ubaba gave us isibindi, nanokuthi mfethu, ake silikhulume iqiniso, ubaba uNJ Sithole noma basakhela igama, basilungiselele iplatform alone ukuthi usebenze neGotsami, iminyango yayivulekela, yabo. Sithe noma sishayeka thina, sizibone ngathi siya sisuka kwenye level siyaphansi, sathi asishayeki, siyothatha amandla la siphakama khona, sizophakama, cause indlela abasivulele yona, mfethu, isavulekile. It's up to me ukuthi ngiyihandlisha kanjani or ngiyihamba kanjani. Akekho mina indawo eziningi engihamba kuzona, if uthi usuka kwiGotsami, bekwazi ukuthi uyingane yeGotsami, mfethu, ngisho ubaba abadala, omama abadala baba neleyanto ukuthi yo, uphuma esandleni setsunami, izele leya ndoda umhlaba wonke. Yo. So mina vele isiprofetho sokuthi fanele ngiyongena estudio saphuma 2012, baba sengasekho, baba Mahlaba, sikwi Believers Convention. Ngangiqeda kudumisa, ngi-hand over i-microphone kuma ezo introduce baba Mahlaba, baba Mahlaba and say, "Wait, wena ufanele uyorecorda your music, awupheleli la ematendeni, umusic wakho ufanele usabalale, so you need to go to a studio yokwenza a professional thing." Hayi hayi, lo yawazi umculo weGotsami, mfethu. And beniwuthanda unjalo, uthola ukuthi kuzwakala i-keyboard kakhulu, ivoice iphansi, kokunye ivoice iphezulu, i-keyboard ayikho. So Ngaprofethwa ke from 2012. Awu, ngathi uNkulunkulu mase kuyisikhathi kuyokwenzekela. Waqhubeleka ulife, waqhubeleka ulife, sengiyagijima, sengena la ngiyangibuza khona. So ngizama ukuthi singabukeka ngathi sishayekile, kodwa mina uma ngiyibheka bengasona ukushayeka. Kubuhlungu ukuthi ubaba akekho, cause angazi uzoyibeka kanjani le ndaba. Angazi uzoyibeka kanjani, kodwa isekuthenini thina sihandlisha kanjani, mfethu? Sivulelwe indlela thina, baba usilungisela indlela, umama Jobe basilungiselela indlela, basiphe igama, basiphe igama. IGod's Army into ofanele ungayikhohlwa, ifana ne-training college. Sise college, e college uyela uyofunda, ufundela lento ofuna ukuba yiyona. Uma usuphasile, uyagraduate phela, so wenze njani? Uyaphuma uyokwenza ke ngokumsebenzi lobufundela. Akekho umuntu who meant to die ese college. Kuyafundwa, uphume, ulandela abangemuva, landela abangemuva, kulandela abangemuva, yabo. So asishayekile, asishayekanga mfethu, because most of us siphume ngoba sishadile, sesibanjwe imishado, ukuthi manje umuntu usekufanele afocus kephi? Unomyeni, uneyingane, unomuzi. Abanye bethu baphume ngobani? Beyoqala ama ministries wabo. Sebakhula. Because njengoba silapha besikhulelwa izinto, yabo. So ngingasho ngithi sishayekile, asishayekanga. Elokushayeka ngilisebenzise kakhulu, because uma uyabala usibheka sonke ngokusazi kwethu, uyambona ukuthi ubani usendaweni ethile, ubani usendaweni ethile, ubani usendaweni ethile, ebekumele vele ukuthi sihambe, sihambe siyofika khona kulezo ndawo. Njengamanje usunezingoma zakho ziyele studio, kusho ukuthi ukucula kwakho lokho sikwazi lapha kwi-God's Army etendeni akuphelelanga khona, wagcina usuyile ukufezekisa isiprofetho sakho. Uyirekhode nini i-album yakho? I-album yami yokuqala ngiyenze ngo-2019. Album yami yokuqala, full album nje, 2019. Uyacabanga ukuthi it was long overdue, because kwakudala phela from 2012, but izinto zikaNkulunkulu ziyalindwa. So ngirekhodile 2019, bese nginayo i-firstborn yami, mfana wami, ngoka 2016. So after ngirekhodile, ngaphinde ngahlala phansi. Ukhona umehluko ke mfethu kwa ministry yamatende. Mina ngizothini, ngaziwa kakhulu ematendeni la kwa industry. Ngiyafika, so njengoba ngifika ngifana nomuntu osemncane wengane ofundayo. So after ngirekhodile, ngabona ukuthi hey, ziyabuya la, kwaba khona i-curve, kwangahamba ngendlela emina engangitshela ukuthi mhlambe uma sengirekhodile, yabo, izinto ziyokwenzeka like fast, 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 yabo. So it's a prayer ke, it's a continuous prayer ukuthi Lord sisize, bring ama destiny helpers okusiza, because singenele studio manje, we pay imali ukuze sirecord music o professionally o right, yabo. Sesidinga ke manje kahle kahle futhi naleyo ngingayiphonsela uNkulunkulu. I cannot blame anyone. Yonke into mina I believe ukuthi mfethu, yonke into yenziwa nguNkulunkulu ngesikhathi sakhe. So I took a break after ngenze lezo leyo album yokuqala, ngathola ingane yesibili. Mase ngabantu besifazane ke, musu pregnant, bakho lento okukhathala, vele ukhathale nje, uyekelele yonke into. So kwa mina ngaphinde ngahlaliswa ke leyo period ke, ngahlala ke, ngathi ey, ngahlala because i second born yami ngoka 2022. Yeah, ngoka 2022. Kwasho ukuthi ke umuntu ibizelo lento, yebo, icebo likaNkulunkulu, icebo likaNkulunkulu okwazi ukulibalekela. So, excuse me, so kwathi kona kona hayi, ngoba ngenkathi ngihleli phansi ngikhulisa ingane bengikhohliwe, bengakhohlwanga, yabo, but engakhohlweni benginayo nalento ukuthi Nkosi awuletha abantu ke aba asebemkhakha, abasebekuthiwa yini so abasemkantsha Bemkantshubovu. Yes, asebemkantshubovu la kwa industry ke. Umuntu nje ozongibamba ngesandla athi, "Sisi wami, udingane, woza, kuhanjwa kanje, kuze kuhanjwe kanje, kuze ufike la, uzufike la." So manje umuntu uyazenzela nje, uyazizamela, uyaziphushela ngendlela aphusha ngayo, trusting uNkulunkulu. So kwathi ke 20 last year, singaqhubeka. Yeah. So hayi, ngabona ukuthi hayi, zikhulile manje ingane zami, uNkulunkulu, zibe badala labantu, sengabuyela back. So 2024, last year, hayi, ngasukuma, ngaphakama, ngaphakama futhi ngamandla amakhulu. Ngathi, "Make ngicoshe into zami." Ngahamba ngaya e-Cape Town, because angithi ke kuthiwe uma kwa industry, checka indawo, check indawo la khona unama followers amaningi. Angithi yazi leyo nto? Yes. So ngabheka, ngabheka, ngabona ukuthi i-Cape Town ibe ikhaya kithi, yabo. I-Cape Town ibe ikhaya kithi, oMthatha, indawo lezo esaziwa kakhulu kuzona, iGoli. Kodwa nje angiqale ngala eCape Town khona ke, umfowethu wayengisiza. Hayi, ngaye ngawufika, ngithi ngiyozama ke in manje, ngithi ngiyozama u-live recording. After subuye studio phela, yeah. After sekubuya studio phela futhi, ngahlala isikhathi manje ngifuna ukwenza i-coming back ikeke. Hayi, ngahamba nge-Cape Town. Hayi nkosi yami, ngafike ngasebenza e-Cape Town, ngaphusha ngamandla wami wonke, ngazama, kwenzeka according to my knowledge. Uyayizwa into engishoyo? Mina ngabona kushem kwenzekile, kuphushekile, because ngacula, cameras were there, sound, videos, everything, yabo. Kanti angazi ukuthi nalapho ngisayofunda. It's a learning curve empilweni, kunama-curve bafethu singasoze siwabalekele. Hayi, uma sengiqedile mina ukwenza yonke into, sengilindele umsebenzi phela uphume, ngibone umsebenzi awusahlangani, umsebenzi awusaphumi. Hayi bo guys, sengiyamemeza, kwenza ngaleni, 1 2 3, akukho 1 2 3. Mina nokulunga ngokwazi kwami kwenzekile, angizazi phela, yabo, lobuxhaxha benobuningi la. Angazi nanokuthi manje uma siphuma la kuzoba right, kuzoba wrong. Yabo, mina uma ngiculile ngezwe ivoice Phela. imemeze ey'pikeni, nawe wabe ungifota ngitshela ukuthi ku-right, kanti-ke umsebenzi wami awenzakalanga kahle. Ngabuya kulowo live recording ngingena lutho oluphatheka engathi nanti engibuye nalo. So ngezwa ukuthi hey, inhliziyo ibuhlungu because ngisebenzile ngamandla, but ngaphinde ngathi, okay nkulunkulu, it's a learning curve, ngiyafunda and ngizograduate one day. So angigive upanga. I feel like give uping, ngathi hayi, kodwa ngizo-give up this year 2025. Ngiye e-studio February, besikwi-fasting. I-fasting le yenziwayo unyaka wonke uma uqala Oh, yes, unyaka. Every year, yeah. Besikwi-fasting, ngaya e-studio ke manje la eJoburg, cause i-album ka-2019 ngayenzela eThekwini, studio eThekwini. So ngoFebruary ngazokwenza ingoma yami entsha, isingle. Kunesingle engiyikhiphile nje kulonyaka ethi "Enkosi Moya Ongcwele Uvele Uthembekile Njalo". Sasuka i-fasting ke, ngeza ngazokwenza leyo ngoma futhi. Nakhona ngathi, okay, ngoba ke nansi ingoma ngiyikhiphile, ake ngiyiphushe futhi ngenye indlela. Ngaphinde ngathi live recording, ngoba kanjani, aplan live recording again ngoJuly 26. Mhlawumbe abanye bazokhumbula, abangilandelayo emakhasini, ey'nkundleni zokuxhumana, bazokhumbula, bazobona ukuthi khona inkonzo bengiyenzile. So I'm still waiting. It's promising ke this time nokho, and ngiyathemba nkosi yami uJehova akazangiyekelele phela. So bingasekho e-Cape Town leyo manje? Bingasekho eCape Town ke le, ngiyenze this year July 20, 26 July la eThekwini. Yes, yona ke it's promising, just that ke isalungiswa ke manje, isaphekwa, isekwi-process. Soon and very soon umsebenzi wakhona uzovela, cause my plans, nginesifiso sokuthi uma iphuma ngiyifake kuma-SABC TVs, yabo, ungene umculo wami nakuma-SABC radios, usebenzeke, siphushe nkosi yami, ngoba phela leya nto yaprofethwa kwathi umculo wami awuphelelanga la etendeni. Etendeni kuphela, kumele ke nophesheya kwey'lwandle awuthole uclear futhi uprofessional, umuhle. Usacula? Hayi, yabona, isiphiwo, igift mfethu, ngeke uyiphuce kumuntu. Ngiya lento ibuzayo, baningi bathi mabe ngibona like o Facebook, TikTok, "Usisi kulo WhatsApp lona usasho kanje." I'm like, "Nkulunkulu, ngisasho kanjani?" Yabo, mina ngilo muntu ke ongakwazi ukuthi uma eshayela izandla ngiyiphakamise. Mina uma ngishayela izandla, I give God glory, because it's not about me, it's about God. Kodwa nje into engakuthembisa yona, my secret is prayer. If your secret is prayer, you'll never go wrong in fact, because awucompete namuntu. Hayi hayi, angikho competition. Angikho, and anginalo iphimbo mina limnandi. Kunabantu mfethu abanamaphimbo answempu, amnandi, uve ukuthi Strong. ha, nayi ivoice yengelosi. Mina ngidle ngento eyodwa, mfethu, ngidle ngento eyodwa, ugcobo. Angifuni lungibalekele. Ngiye ngisho ngithi, ngicela Nkosi ungenze ngibe nomohluko uma sekume mina. Ngisho bengasuka umuntu onephimbo elinjani, ngifuna kube nalento ethi, kodwa lo ongene manje kunento engiyizwile ingithinta, yabo. So it's a ministry to me. It's a ministry to me, mfethu. Mina kuyangihlula nanokuzibiza nge-artist, angikwazi. Mina ngihlulakala sengibizelwe ukuthi ngiyoba i-artist endaweni, uyayizwa into engishoyo? Sengiplanile noma ngitsheliwe ingoma ifanele ngicule, iyabaleka. Uma oyingcwele alethe ingoma yaleso sikhathi, ingoma ezophilisa edingwa ibandla ngaleso sikhathi, ezophilisa someone ngaleso sikhathi. Yayizwa lento engishoyo? So mina angikwazi nani ukuzibiza nge-artist, angizazi. Mina ngiwumdumisi nje phela othi umemile. Into engiyaziyo, ngifuna ukuhlukumeza usathane uma ngimile. Eish. Ngifuna ukuthi make sure ukuthi, yabona, i-heel yesicathulo, ngifuna make sure ukuthi ngimshaya ngayo la, ngikhipha ubuchopho ngaphandle, ngoba ngiyazi ukuthi akangifuni usathane, so nami angimfuni, asifunani. Eish, madoda. So anginaso isikhathi sokufika ngidlale epulpit. Mina ngikwazi funa ukuba formal, angikwazi. Sometimes ngiyafila ucula ngipholile njengabantu bonke. Ngake ngatrya, awu, babhoreka abantu, balala bozela. Ngathi, kanti mina ngiyini? Athi uMoya Ngcwele, wena ungumdumisi, uyalwa ngephimbo lakho, uyile nhlobo yomdumisi oba sempini uma udumisa. Your voice nje ayinaso isikhathi sokuphola. So nalokumemeza lokhu, mfethu, angikufuni sometimes, ngoba uthi wathi, "Ey, abantu besho ngamaphimbo aphezulu." Kuyazenzekela. Mina, mfethu, I started mina kahle ingoma, kodwa ngiyogcina sengazi ukuthi sengikephi, sekwenzakaleni, angazi. Kodwa one thing engifuna ukuthi make sure, uma ngimile stage, ngifaka usathane enkingeni, ngidiliza umbuso kasathane. Anginaso isikhathi sokudlala nosathane. Nizwe namzalo, nomzalo uyaconfirm, usasho ukuthi usacula, usadumisa, njalo njalo. Uzongiphendula umbuzo bengakawubuza, ngoba bengifuna nokubuza ukuthi mhlambe you can even explain more. Bengifuna nokubuza ukuthi kuye kwaba nesikhathi la khona nje ungaboni ngonokulunga. Bekupha leso sikhathi? Yes, yabo ke, ngaleso sikhathi ningaboni ngosisinokulunga, ilesi sikhathi ke usisinokulunga besenza izwi elithini, "Zalani nande," nithi, "Qhamani, qhamani nande." Bekukhulisa ingane, mfethu, ama chores asemshadweni. Ya, umshado uyakhiwa, ngithi. Umuzi uyakhiwa, ngithi. Ya, umuzi uyakhiwa. So bengiye ngafikelwa yileyo process yokuthi manje ake ngifocus ngala, ngikhulise ngala, kubalance, ngithi ngigijima nangala, bekubalansile nangala, yabo. So also siyazidinga, nkosi yami, ndothini, siyayidinga i-backup kwa-music. Siyabadinga abantu abangathi, "Sis, come, I can help you. Come, I can help you." Amandla akhona, istamina is there, but sometimes ubona ukuthi, hey, yabona ke manje la ngiswele amandla okwenza. Ngaba u1 no2 no3 ngiyawenza, or ngaba ngilapha, kodwa ngenxa yokuswela ama-powers ungakwazi, uyabona. Nalokho kuyasihlalisa phansi as ama-artist, yayizwa into engishoyo? Yeah. Ngizokubuyisela kancane emuva kwindaba kaTata NJ. Ngiphilile kakhulu nobaba NJ isikhathi eside. Ube njani mayejabule? Or ube njani futhi mayekwatile? Okanye ngithi ube njani ma ubenzani mayejabule? Ubenzani mayekwatile? Yabona, uma ejabule anganidansela, anenzele insibhansibha, ahamba ayokosa inyama, mfethu, abuye nenyama eningi, abuye namadrinki, aqhumise amajoki, asijahe endlini, kugijinywe, sidlala umacashelane. Ayibo, mfethu, he was a Serious? father. Ha, ubaba mejabulile, ubaba mejabulile bangakwenzela yonke into. Umbona athi, "Hayi bangani bami, ngihappy manje." Besibiza kanjalo, "Bangani bami, ngihappy." Obizana ngabangani. Mfethu, kodwa ungamthinti. Yabo, meseshintshile. Hayi ke, hayi ke. Uba ubeseshintshile, mfethu, ubekubiza nangom nanoma eliphi igama elifike kuqala. And ke ubaba bengamfuni umuntu odlala ethimini. Ubekutshela ubaba athi, uma uzodlala Ake ngiqale la nje, lethe mhlawumbe imvuselelweni akuhambanga kahle, nathi siyabona ukuthi akuhambanga kahle, because ubaba bengilwa muntu obe-excela when enza into. Ubaba bengasibiza ispeaker, asibizele uzodlala ngespeaker. Ebethi make sure ukuthi usilalise endaweni enhle, bhukhela amabhanoyi, akusekhona o-SAA ngaleso sikhathi. Yezinto engishoyo, uyamblessa. Indaba thina yokublesswa nani nani sayifunda lapha kubaba Tsunami, sasingazi nokuyazi ema-ministry sasisuka kuwona ukuthi ukuholelwa nokuholelwa. Sihlangene nawo kaGodzami leyo nto. Mina ngathuka ibhadi nje, ngibamba u-R500 wami ukuqala. Obenihola lapho I'm eGodzami? like I'm like yo, ayibo, imali engaka, agijime ekhaya, ngafike ngathenga into ey'ningi kabi, yabo. So he was a father ube lenhlobo ethi angikwazi uhamba ney'ngane zabantu. Abanye bangama-breadwinners, abanye njengoba nilabashadile bayondla imindeni. So mina uNkulunkulu mengibusisa, I had to bless you, ngoba iGod's Army without you, bantwana bamayikho. Ebengilobaba onjalo, athi ngeke ngihlabelele ichorus mina, ngeke ngi-usherishe, ngeke ngidlale i-keyboard, ngeke ngizenze lezo zinto, ngidinga nina as my team. So ukujabula kwami akube ukujabula kwenu. But-ke bebakhona la sixabana khona-ke, mebona mhlawumbe uma kungahambi kahle emvuselelweni, abona ukuthi mhlawumbe ubuso bethu bushintshile, athi, "Bangani bami, kuyabheda, kuhambanga kahle endaweni ethizeni." Hayi bona, imimoya yasibheka phansi sonke, inhliziyo zishone phansi. Athi, "Ngoba ngiyanazi nenhliziyo zenu ngiyazizwa, uma unenkinga yokuthi ngeke uze uhole, nangu umnyango ongene ngawo, nesikhwama sakho uyasazi la sikhona, take your bag, umnyango uvulekile, uhambe. Kodwa ukwazi ukuthi uma uqeda ukuhamba, uNkulunkulu uyoletha omunye amfake kule ndawo yakho. Angeke siphinde sikhale ngawo, ngeke sikudinge, yabo, angeke sikudinge." Ubaba into ibimenza abe nolaka umsebenzi kaNkulunkulu kuphela. Ubefisa, ethanda ukubona umsebenzi kaNkulunkulu uhamba kahle. Ebengayifuni into ethinta into enetende phakathi. Uma ufuna ukuthinta ubaba NJ Sithole, sukela sukela iministry yakhe, sukela itende lakhe. Hayi ke lapho ke, usathane uyabona ke, bengazizwani ke baba nento enosathane, amadimoni phakathi. Angithi uyamazi nawe, wezathi ngifuna usathane azayisuzela ibhosha, yabo. So ubengubaba benjalo nje, benjalo. Ubengafuni ubaba umuntu owubhanana. Akasikhulisanga kanjalo baba, akasikhulisanga kanjalo. As a result, ubaba abengasijwayezanga nokusincoma kakhulu, ngoba athi, "Angifuni ukunincoma ngoba ngizonincoma uphakame, niyonconywa ezulwini uNkulunkulu uma nifika ekhaya." So sakhiwe ngaleyo nsimbi enjalo, futhi sihlohlwa ukuthandaza ukuthi pray, pray, holiness. Hayi, bengayishiyi kubabe holiness, ubungcwele. Ninjalo, philani ubungcwele, nithandaze. Yathandwaza kuzila ukudla, siphila ubungcwele, because ivangeli besho kahle ethi ivangeli lomuntu ongaphila ubungcwele lihambe lihambe lihlabe lingadleki, but when you live holiness, ivangeli lakho liyodliwa umhlaba wonke. Yo, bazalwane bami lamakhaya, it is very quite interesting getting to know much more of the legend. Oh, engathi umoya wakho ungaqhubeka uphumule ngokuthula la akhona khona. What a man he was. What a man he was. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Yazi uthi behamba endaweni eziningi, omunye umuntu uyakutshela, "Hey, mina ngizalwa u-NJ Sithole," nomunye, "Hey bo, this great man," ayakutshela naye, "Ngizalwa u-NJ." Ewona nje lo muntu uza uzala umhlaba uzeli wonke. Ya, umhlaba wonke. Hayi, umhlaba wonke uzele ubaba mfethu. Ubaba bethandwa kwaXhosa, ethandwa yonke indawo. Eyi mfethu, mina as a result, wena bhuti wami, after ehambile ubaba, ngayitshela ngathi maybe or ayikho i-team engiyoze ngiphinde ngikwazi ukusebenza nayo, or ayikho i-team engiyoze ngiphinde ngikwazi ukuthi ngithi ngi-full time lapha ethimini laphana, ngoba ngiyasaba. Ya ne. Ngisabiswa ukuthi ngiyasazi isandla engiphuma kusona, yabo. Bengakuncenga ubaba, akasincenganga ubaba ngevangeli. Yo. Kodwa ubaba ubekwenza ufeel ukuthi nangu baba, yabo. Mina angikhuliswanga ubaba wami like physically, angihlalanga naye kakhulu. Uma wami akashadile, yabo, so angihlalanga naye. So that fatherly love bengingayazi. That fatherly love mina ngiyithole kulamadoda kaNkuluNkulu. Oh. Yabo, as a result ngifika kwegotsami mina ngangizi-isolate. Wethi uma ifika ngibaleke, ngoba phela ngijwayelanga ukuhlala nobaba, angazi ngizothini emntwini owubaba. Wangibamba one day, "Why wena njalo uma ngifika uyabaleka? Ithi into yakho, wozohlala na, kwenzakalani?" Ngaqala ngamxoxela, owathi, "Hhayi-ke, ufike kubaba-ke manje, ngizokuzwisa mina ukuthi ubaba yini." Yabo, because wena ubona mina fanele ube ne-joy, ufeel safe. So mfethu, wangizwisa lolo thando lo muntu ongubaba empilweni, yabo. Uma ngithi he was a father not to us, to many. Yo. Ngisho idakwa, to many. Oh. Ngiyabona mfethu, as noma umbona ukuthi naye bengu mother of many nations, she's a mother to many. Yabo, so Uff, yeah, ngisokuhleka. Do you think ubusaphila ngabe izinto zinjani? Oh, mfethu, umuntu abukude, umuntu abukude kakhulu nempilo. Ngikhumbula seMaritzburg, ethanda ukujoka ke, athi kimi, engibiza ngomlingi, athi, "Wemlingi, sefana uthole iy'ncwadi zokushayela manje, fanele uthole iy'ncwadi zokushayela ngoba imoto ozoba nayo." I'm like, "Hey baba, hey, ngempela ngempela." Ubaba wesijokisa ngezinto ezakhayo, futhi akubuza ukuthi ekhaya wenzani, yini oyenzayo ekhaya. Mina ngafika kwagotsami nganginesifiso sokwakhela abazali bami ikhaya, umuzi. Angithi ngisenogogo mina. So ekhaya nje, njengoba ngisho ngithi besingahlali nobaba, ngikhule ngikhuliswe ngugogo noma. So uma most of the time ibengabikho ela koGoli ezophanta, so ngakhuliswa isalukazi. So isimo, izindlu zakhona, ubona xa kunetha kuyanetha. So ngakhula nginalento ethi ngoba sengifundile ukuhamba indawo eziningi, sengibonile ukuthi umuzi uyakwazi ukufaka ama-tiles, uyakwazi ukwenza ube muhle. Nganalento ukuthi ngiyafisa one day ukwakha umuzi wasekhaya. So mina ngifika 2008, eyami imali ngangithi uma ngihola mfethu, wangithathi njengoba injalo, ngithumela kuma, ngithi mahambe uthenga ama-blocks. Usho ngelinye ilanga wangibamba ngikhuluma nocingo, ma ngiyambuza imaterial uyithengile, ini ini, abuze wenzani, kwenzakalani ekhaya. Ngithi mina, "Ayi, ngizama ukwakha indlu baba, ngifuna ukwakhela abazali bami so that mhlawumbe uNkulunkulu mengikhumbula ngomshado ngihamba ngibashiye Ushiye, yeah. be-safe, besendaweni e-right." Ngiyazikhulumela haphazekhle, ngangekazi nanokuthi kuse kube khona umshado. So wayethula, esibheke, esibuka, asibuze one by one, ekhaya wenzani, ekhaya wenzani. So wathi umeza ukuthi ngiyakhe ekhaya, waba interested ukuthi, "Ayibo, wakha ngani?" Ngithi mina, "Ngiyahola nje babalana." Wathi, "Wakha ngale mali engikunikeza la kwagotsami?" Ngithi mina, "Yes." Ngikhumbula nje futhi ngenye ilanga ngayithatha yonke, ngangasayithumela ekhaya, ngangipledge-ke, ngiplejela-ke impilo zabafowethu. Ngayithatha yonke i-envelope, yes, ngangayivula, ngangayibheka, ayithi ngizopledge, ngabhala phansi isicelo sami. Ngikhumbula ukuthi ngaleyo nyanga uyena waze wanginikeza imali ama-cosmetics, wathi, "Hamba uyothenga into zokugcoba." "Wenze njani?" Ngathi, "Hhayi, kuzophileka, bakhona osisi bami zogcoba kubona." Wathi, "Mina imali, thenga into zokugcoba." So wayenguloya muntu ekuphushela ukuthi do it, do it, ejabulisa nanokuthi emakhaya masifika abazali bayasmayila, yabo, ukuthi hey, ingane yami bihambile iyosebenza, usubuya sithenge lokho kudla and stuff. Athi, "Ngifuna abazali benu babe happy, bangamzondi uNkulunkulu onibizile." Uyabo, so mfethu, uyabona, to that note obuza ukuthi ngabe impilo injani, ha, umuntu ngabe ukuthi hawu phela le lento yami yokucula ngabe ilula kabi, hawu, ngabe ilula kabi, hawu, ilula kabi phela ubaba. Yilo ngikhumbula yiphi leli artist eCape Town elafika nama-box ama-CDs, yes? Hayibo. Wawadayisa wonke. Enkonzweni? Evuselelweni. Wathi hamba lo mculo, hamba nama-box empty, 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 empty. Wathi, "Qhubelekani nimsupport." Cabanga kube sekhona. Emadoda. Ha ha. Yo yo. Ah, yo, waba yo, ngabe umuntu yo, yo. usephusheleke kude kakhulu mfethu, kakhulu kakhulu. Baba ithanda ingane yaphambili, uyamthanda umuntu one vision. To have a vision kumkhulu wayo, umqedile. Yo, Sam. Yazi mina ithi pity ukuthi angikaze ngaze ngambona. Sorry, hayi, shuthi sorry. Angikaze. Yo, hayi, shuthi sorry. Angikaze nje ngaba sendaweni la. Mfethu, umuntu oyedlala ngisho etendeni, ubaba, umuntu ebona amatende kababa egcwala, agcwaliswa yini? Abanye asho athi, "Ngiyazi abanye abezelanga uzolalela intshumayelo." Intshumayelo bazobuka mina ngibadansela la. Wenama jokes, uzoqhulula ijoke etendeni, kuhleka itende lonke. Oh. Kwakubuya izidakwa ezohlala zihlale la phambi kwesiteji, zimbuke kanje. Athi futhi ningamkhiphi, miyekeni. Kokunye athi uyashumayela, isidakwa simlinganisele lapha emuva lento ayishoyo. Ahlekise ngaye baba, kuhleka umuntu wonke. Like in his presence kwakuba ne-joy, peace, happiness. Yebo. Nkosi yami. Yo. Shuthi nje so wena. Cha, mina shema yangimaza ngempela. Ngimaze emuva. Nakhona ngaqala ukwazi ngaye engasekho. Oh. Bengilokhu nje mangimbona, ngibona ama-video lapha. Hayi, shuthi usemncane, wawukephi? Awulibeli ukephi? Kusho ukuthi awusemncane. Kusho ukuthi umncane kahle kahle. Usho kanje? Yeah. Ngimdala mina. Ongeke. Uhlala phi pho? Uhlala kuliphi izwe? Ngoba sasigcwele la eGoli thina. Ngineminyaka ewu-42. We. Ayekho inkinga. Ngathi Kusho ukuthi ivangeli alingakubambi ngaleso sikhathi ke. Kodwa hayi phela, one thing about utata nje, ngishaye kuthiwa belingakubambi ivangeli, kodwa mancane amathuba ukuthi bungangamazi loya muntu, the way bene-influence ngakhona. La muntu ufica kukhulunywa ngaye abantu abangakholwa, abangayisho esontweni. Ah mfethu, kwakukhala izidakwa kushona ubaba. Yo. Bethi siyoba yini le ndoda ibisikhulekela. Emhlaba washintsha mfethu. Kodwa akangisho lutho. Eish. Hayi, angisho lutho. But how is life now? Hayi. Mfethu, thina labantu basinika i-foundation e-strong. Uthi life ukunikeza i-red sign. Wena uthi ku-green. Ngomthandazo lo abasitshela wona. My father, Bishop SM ngayo. Ngangingazi ukuthi naye sezohamba emhlabeni. Yena uhambe ngemuva kukababa NJ, qale kuhamba NJ. Wafika ekhaya and said to me, "Ungamyeki uNkulunkulu. Nokulunga, ungamyeki uThixo." Hayi bo tata, wathi hayi, ndizokuxelela nje lonto, ungamyeki uThixo. Kanti mfethu angazi ukuthi sekusele iy'nyanga ezi-few. Kathi uma ngivuka ngithola i-call ekuseni ukuthi ube involved kwi-accident and he is no more. I'm like, ubezongivalelisa, ezongiyala futhi ukuthi ngingamyeki uThixo. So ngizama ukuthi ike yafika i-COVID mfethu, kwashayeka wonke umuntu, kwaba worse kwi-industry, kwabheda. Akumnandi ukulamba, akumnandi ukunga-afford. Akekho umuntu mfethu odalela ukunga-afford empilweni, like ungayitholi into oyifunayo, uyayibona? But kunjalo, amazwi athi ungamyeki uThixo futhi ungamshintshi uThixo angilonda. Kuthe kunzima kunjalo, i-COVID, belutha abantu, benza yonke into, bedivert abanye, bethatha ama-shortcut ngoba kunzima, ngathi mina I rather eat uphuthu nombhubhudlo. Into engeke ngiyenze is to go outside ngishintshe i-direction ngenxa yokuthi ngifuna ukulala ngidle i-pizza. I will never ilahlekelwe uNkulunkulu, ngeke. Into engizama ukuyisho ukuthi noma kunje kunjani, sisiphusha, siphushele kuya phambili, but that foundation abasinikeza yona kaNkulunkulu ongamlahli nongamshiya umuntu, uyayizwa into engishoyo? Yiyo esangi engisustainayo. But noma kunjalo, angilali ngingadlile. Yo. Ngine shelter. Ya ne. Yabo, because umuntu ungasho ukuthi uyahlupheka umuntu ke oselala phansi kwama bridge, athulela ungadlile. Mfethu, uma usavuka ekuseni, ugeza, ugqoka, unendawo kulala, udle something, uNkulunkulu ukhona, impilo iyaqhubeka. Ngiyazi kuSinokulunga ukuthi kunabazalwane bakudala bakugcina uma bekubona bathi, hayibo, Nokulunga usekhona, njalo njalo. Ushilo la ukuthi usacula futhi, njalo njalo. Mhlawumbe nakubazalwane-ke nakumasonto, sesifika sekugcineni, nabafisayo ukuthi cha, siyafisa ufike enkonzweni, sizocula, I mean, uzosibusisa ngesiphiwo sakho, njalo njalo, bona mhlambe bakuthola kanjani sesifika sekugcineni? Oh hey. Hayi bafethu, ngiyatholakala. Uma nje une conference, unomshado, imvuselelo, uma udinga u-MC okuphathela uhlelo, ngikhona. Ey'nkundleni zokuxhumana-ke, just to follow me, yabo, at least abantu abangifollowisha bayazi ukuthi okay, manje ngila ngila ngila. Uyakuphi? Laphana ku-TikTok, ngafika nje umuntu asearche uNokulunga Mazwide Ndlela. TikTok, even indlela ukuthi ungithola kanjani ikhona laphana, information yonke. Ku-Facebook ngine-page lami, I am Nokulunga Ndlela, uMazwide akekho. Nginayo i-YouTube channel yami, am Nokulunga Mazwide Ndlela Official. Yabona ke, lapho ungena ku-YouTube uthola nama-video akudala kwagotsami ngisemncane. Yeah, angiwalahlanga, bafike wafice khona laphana. Ingoma yami le entsha ethi Inkosi Moya Ngcwele, ngicela abantu bayi-download, inkosi yami. Futhi ngiyaphisana nicule emabandleni. Sidumise njenga ethi Enkosi Moya Ngcwele, uvele uthembekile njalo. Mfethu, kunento engifuna sikhumbuzane ngayo, singayikhohlwa. Asishiywanga sedwa, sishiywe noMoya Ongcwele ongumduduzi wethu. Yayizwa into engishoyo? Nobuba uJesu wathi hambe yakubaba, wathi kodwa nginishiye nedwa, ngishiya noMoya Ongcwele. So we must say enkosi Moya Ongcwele, vele uthembekile njalo. So ingoma le ngicela yona bayi-check-e lapha ku-Spotify, kuma-online stores, nako-Deezer, Amazon, Apple Music. Asearche nje umuntu Nokulunga Mazwide Ndlela, Enkosi Moya Ongcwele, uvele uthembekile njalo. So unganimema ebandleni lakho, fike ngiphathele uhlelo, ungibizeke ngibe i-artist-ke kwelo side, ngiyatholakala nje, ngikhona. Ngikhona, I'm back. Hayi, ngiyacela bazalwane, ake simbhukheni lo mzalwane. Siwashila ama-details wakhe, ake simbhukheni, simtholeni, njalo njalo. Sobe sinaye nathi ngomhla ka-25 October laphana eSoweto, eDlamini Multipurpose Hall, our last gathering of the year 2025. She will be there, she will be our MC. Akithi nani lento engishoyo, anifuni ukuvuma ukuthi ngi-artist, anifuni. Yes, uzoba MC wethu, bazalwane bami, mhla ka 25 October sobe silapha eSoweto, Dlamini Multipurpose Hall. It is one of the biggest hall ekhona khona laphana eSoweto. Sobe sinayo ubaba uBishop Pierre Chiliza all the way from eKZN, sobe sinaye lapho ke baba Bishop N Buthelezi nobaba umfundisi uXaba, sobe sisonke lapha kuleya ndawo. So memekani bazalwane. For more info, 0788 417 844. And also if you want to partner with us kona lo msebenzi esiwenzayo, same number, ngakhona ukuthi usithinde khona khona lapho ke. Sibonge nakuye ubaba uNdlela ngokuvumela umama ukuthi eze la kusesizothi uzoxoxa naye. Sibonge kakhulu baba Ndlela ekutheni ukuthi usivumele umama ukuthi eze la. Siyabonga kakhulu. See you on the next episode, bazalwane bami. God bless you. Thank you. Ah.